Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kune video la Mayeni uphendula abantu ukuthi angazi benzani ku-Instagram udayisa impahla zakhe. So kunabantu abaxabana naye bathi khona kwenzile kuMakhumalo. Wenzeni? Kahle kahle ngifuna uku-understand ukuthi wenzeni, noma yimi ongawazi umembeso, noma abantu abahlulekayo, noma indlela akhulume ngayo aphendule ngayo ibe wrong. But ngimizwe ethi nje akayi kumembeso kaMakhumalo ephelela lapho because unkosikazi akakwazi ukuthi uzoba khona kumembeso omunye unkosikazi, okuyiqiniso-ke phela ngoba lana akufani nokuthi kuza izinto kuMakhumalo ekamseleku la kuzodingakala ukuthi abaphithizele emabhodweni bepheke be-welcome abantu. Nakhona futhi if kuza into kaMakhumalo kamseleku, into engcono bakuqondene nomshado ukuthi bebe semabhodweni ukuze bengazuphazamisa uMakhumalo ne-moment yakhe noku-enjoya umshado wakhe usuku lakho olukhulu. Kimina nje ngikubone ku-right indlela mhlawumbe abakhulume ngayo noma abayichaze ngayo engeyinhle. Ngikubona ku-right ukuthi bengizi because into ebalulekile umndeni okiwa kuwona ukuthi awujabule ngezipho abaziletha kubo ngoba i-gift giving ceremony umembeso. Yikho futhi wona ukwazi udileya ngoba into yabo ayisho ukuthi manje akwenziwe or kunenkantolo la kuhlala khona phansi. So wenzeni uMayeni le eyenza ukuthi abantu bemhlasele aba-understand abantu ukuthi umembeso unjani, noma bayithatha ngokuthi ukuba u-sister wife akusasho ukuthi kunama-boundaries, kunezinto kungafanele ukuthi uzenze u-understand, because ngibona lena kuyinto yabo ekufanele ukuthi ibe unique. Kungazi ukuba khona unkosikazi ozothi into enje kaMakhumalo uyabo i-right kumangabe because akakabi nawo umembeso. Two, umngani futhi kaMakhumalo ongenayo inkinga nezinye izinto ezithinta amakhosikazi amanye, because laba abanye uMacele noMayeni banakho ukukhuluma okunezinto ukuthi mhlambe laphaya kwenziwani esike sakubona-ke kuyo ishow Uthando Nes'thembu. But kulena uMayeni aze afaniswe noSiyacela kumayelana nani, kwenzekeni, nayi le video khulunywa ngayo. Ngicela ukuthi noma ningichazela nazi ukuthi abantu asikhuluma ngabo siyabahlonipha, suke sikhuluma le ndaba evele kwi-TV show. Lena-ke iku-social media uMayeni uphendula abantu uthi abaphume ey'ndabeni zakhe. Angiqedanga kodwa ku-impossible ukuthi bona bathi abantu abaphume ey'ndabeni zabo. Into abangayisho ukuthi abantu bebahloniphe because masuku-TV ofikile kubantu ukuthi abakubheke base bayakulandela. Into ebalulekile ukuthi singabi ama-bullies ku-social media, kodwa masuku-TV uthatha iy'ndaba zakho wayifaka ukuthi abantu beyibuke, njengoba nabanye behlaziya ngendlela abahlaziya ngayo, njengoba nabanye besho ubaba uMseleku ngendlela abamosha ngayo. Because if ubhekisisa kahle ubaba uMseleku engathi ikhona into evalekile enye beyi-tap yemali, le yaku-TV isisebenza kahle, so naye usethatha igagasi lakhona, and ukuthatha leli gagasi laku-TV akasenandaba ukuthi uletha i-stress esingakanani emndenini wakhe nakumakhosikazi akhe. Imali mayingena kulungile because akakwazi ukuthi manje ngoba nakho uMacele sethi akayi ngale kumembeso usekhuluma indaba zokuthi nezindlu zakubo kaMacele zakhiwe imali yakhe, nefamily yakhe ayimthandi ngoba usesusa ukukhuluma ukuze vele abantu belandele ukuthi kanti kwenzakalani, uba no-right uba no-wrong. Angakudingi ngamagama, ngifuna ukwazi ukuthi wenzeni, yilena yomembeso noma khona amanye amagama engawabambanga ku-episode 14 or 15 ngoba ngicabanga ukuthi ilapho indaba. Thank you so much for your love and support. Nizoyibona ivideo, angazi ngize angazi ukuthi abantu basanganiswe yini. Ngicela ukuhlambula ukuthi ngihlekile-ke mina ngoba ukuhleka into engakwazi ukuyivimba ngesinye isikhathi, kodwa leyo yokuba ama-bullies ku-social media angihambisani nayo. Leyo yokudicilela abanye phansi angihambisani nayo. Umuntu uma uzofika nebhizinisi sikhuluma ngayo kule channel siyasupport ibhizinisi lakhe. Okunye esikuhlebayo sihleba kancane. Ingakho ngihlezi ngisho ukuthi la makhosikazi masenempumelelo
kuvela into eseceleni, ngizoreporta ngithi uMacele wenza ukuthi, uMakhumalo wenza ukuthi, uMangwabe wenza ukuthi. Okuhambisana neshow ngisho ukuthi i-review yothando nesithembu. Yiyo ngeke ngiyi-understand umuntu masezongibuza ukuthi ureviewa ini, wena ngesikhathi sokuklikha bewubona ini? Bewubona ini? Ngoba phela kusuke kubhaliwe ukuthi uthando nesithembu. Uma usezothi ureviewa ini ola, uma ungahambisani nento engiyikhulumayo dlula kuyona, ilula kanjalo. But leyo kudicelelana phansi yokubizana ngamagama, hhayi ngiyayisaba-ke leyo ngoba nami angiyithandi yenzeke komunye ukubizana ngamagama. Ikhona indaba ekhulunywayo esiyixoxayo okufana nokuthi sifunde incwadi, kodwa manje sesiyakhonjiswa ngoba incwadi uyifunda phansi. Wenzeni uMayeni? Fisa ukwazi. La ku-Instagram labantu abafika ku-Instagram wami bafuna ukuzokhuluma ukuthanda kwabo nemibono yabo nento abayicabangayo ngami. Ngicela niphume niphele kumina, lalelani lana. Mina ave ngizozwa ngani ngoba naku nifuna ukuthi ngenze into ethandwa yinina. So umuntu uma enenkinga nami noma nento ayicabangayo mhlawumbe acabanga ukuthi yimbi ngami, akayigcine kuyena ngoba mina angeke uzongibone nje ngigamanxa ku-Instagram benu ngizokhuluma ukuthanda kwami ngoba angihlangene kahle kahle. Futhi-ke phela nikhumbule ukuthi sisuke singazani njengoba uzofika nje bese uzokhuluma ukuthanda kwakho kumina. Phumphele kumina ukuthi umathandana kwasho kwacima ubani uyathandwa, ubani akathandwa, wena unenkinga kwasho kwacima njani njani, kugcine kuwena lokho munu ngoba angihlangene nawe, ayazani. Lowo mbono wakho whatever onakho akugcine esifubeni, akukushise uhambe uyokhuluma nobhululu wakho, uphuma uphele kumina, ungazongibangela isicefe.